Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asibone umdwebo wethu nanokuthi sibuzwa umbuzo othini. Sibuzwa ukuthi ke kuwo lo mdwebo wethu we-parallelogram yethu asithole i-perimeter. Asibhekise kuqala ukuthi bayiqini kuba khona iqiniso naba bethi lo mdwebo la ngezansi uyi-parallelogram. Yebo nako kunjalo uyabona kunemigqa ethi phansi phezulu e-parallel nasemaceleni ku-parallel. Ngisekelile-ke manje i-perimeter lesiyicela ukuthi ithole. Sikhumbuza ukuthi yini perimeter. Uyazi ukuthi perimeter phela kunjengokuthi asithi unomuzi. Usufuna ucingo noma ingodo zokubiyela umuzi wakho. Uyazi ukuthi kuzomela ukhiphe isikhala noma ingodo engakanani noma ucingo lude kangakanani ukuthi ubiyele lo muzi wakho. I-perimeter kusuke kukhulunywa ngaloko ke yikungakanani ukubiyele umdwebo wethu. Sikuthatha phi ke sikuphiwe nje lokho. Siyabhala uphi wethu sithi 12 plus 8 plus 12 plus 8 okusipha nje kahle kalula kamnandi amamaki asheshayo nje amahala nje ungaphuthuma nje uyithathele ngokukhulu ukugijima. Sithola ukuthi u40 inch impendulo kalula kamnandi.